Woza mama. Dama. Woza nawo mama. Nonke emakhaya ngiyanibekelela. Umama uthi uzobonga. Sedebe njengamanje ofisini. Uthi umama uzobonga wathatha itshe behlushwa isilwane ekhaya. Wathatha itshe lokuqinisa umuzi. Bathi bevuka ekuseni babethi bayavula umnyango isilwane sesibanjiwe wasishaya ihloko. Amen. Isilwane wavuka sikhona emnyango. Umkhulu. Ethi emsebenzini. Ethi umsebenzini. Lapha la ngangigqibe khona. Kwama yena waqakeka. Wavusa umfana wenza umfana bami. Babiza mina. Basithi setsheni isikhoba. Sithi siyabona akusona isikhoba isilwane. Isilwane. Esisanyunya ngathi yini ngizolangulile. Okuloku kuthetsheni. Manje ngingavuka ngijabule. Ukuthi lento ibambekile ngoba ngiyibona isetsheni lelo. Ngathi ngisho ngathi woza phela. Masafahamba. Asayihlo. Ngokuthatha nje itshe nje. Itshe nje langisiza kakhulu. Itshe lomprofeti. Isimangaliso. Izinto ziyenzeka kusedebeni bantu baseGoli kusasa ngizobe ngithandazela lonke emakhawe ngisedebeni ngiseofisini ngomhla ka-29 August ngifuna bonke abantu ubusuku bonke ngizokhipha amadimoni ngizobusa abantu inkonzo yamakhandlela. God bless you.